kuyafihlwa kwamasho. Umngane wami wadlula naye emhlabeni, so kusho ukuthi manje enasasala thina noma nosisi wakhe ukhona omunye omdala. Ngiyabacabanga nje kulesi simo kunale coronavirus fever and ngiyabacabanga isimo abakusona njengamanje. And into ngiyithi ngimbonga uNkulunkulu ngoba ngempela konke kusebenzelana kube ngokuhle. Uyacabanga ukuthi kuthiwe namhlanje midnight siyayivalela, it's a social distancing. Now ukuba bekuthiwa kungakusasa, can you imagine ukuthi besizokwenza njani trying ukuthi sizama ukusiza and manje sihambe siyabika la ukuthi ayibusi yosiza kushoniwe nani zonke lezo zinto. So ngiyabonga nje uNkulunkulu ukuthi kulesi simo ukwazile ukuthi kuvele kwenzeke konke ngalesi sikhathi. Ngithi ke abafane noJobe ke ngoba usesele yena useyikhanda, kunebantwana abancane akasebenzi, so uya understand ukuthi kuningi okunye kusazomehlela nakucabanga manje konje Nkosi yami uma engasekho umuntu ebengengithi ngihlale naye ngikhale naye, nawo sengisele nezingane mina ngedwa ngizokwenza njani. Ngifuna ukusho njalo ukuthi konke mntaka Mamurwa uNkulunkulu sakhona usanguye namanje. Angisho ke yena yedwa, baningi nabanye abadlulele ukuthi angibazi, but ngiyacabanga lokho ukuthi baningi abanye abadlulele ihlobo zabo emhlabeni. Nakhona sizosho njalo sithi fana noJobe nangalesi sikhathi ebese kuzothi ke kulaba abathi njoba kuguleka nje kuba khona izifo bosilokhu ukuthi siyakhohlela siyabaleka. Ngifuna ukuthi nakuJobe kwafika ikhathi zokufa, kwafika ikhathi zokugula, kwafika ikhathi zokuthi namathuba konke kwenzeka kuyena okwangaqondakali. Indaba yobulephero ngalezo ikhathi kwakuyinto serious, but konke kwafika kuyena. Indaba zamathumbu ungaqondakala ukuthi sifo sindisi kwenzakalani ngoJobe ekade rich kangaka. So kodwa okubalekile kwadlula. Ilokho engifuna ukuqosha akukho kungadlula ngoba kwambiza ukuthi yena ekubeni busy kwakhe wahlala phansi wazinza, kwathi noma ifika inkulumo noma beyine disturb but wahlala phansi wayenza futhi introspection. Ngicela ukuthi ufundisise kahle story sika Job. Ngaye ngasifunda nkathi sayiqala le feature ngathi uJobe wahlala phansi wazwa ukuvuma yena khona amazwi la evuma khona ukuthi Nkosi ngiyazi la nala angenzanga kahle. So namanje futhi njengoba sithi fana noJobe kulesi sikhathi samanje esinzima kangaka eSouth Africa nasezweni lonke emhlabeni wonke nje actually. So akuhlale phansi akuzinze ubheke la unganyathelanga khona kahle. Yenze ukuthi unyathelile wanyathela igcikwana obuya nawazongena nalendlini. So yilona leli selenza kuze konakale endlini. So it's your time ukuthi ngempela awu reflect, awenze introspection and bese uyavuma la ungenza ngakhona kahle. Undaba enhlu kakhuluma ngaphambili ekhuluma indaba ukuthi kulaba akade mhlambe beshendezana behamba. Now sekuyisikhathi ngeke ngathi ku Facebook nami umabika ngathi yazi ukuthi lento ibiza ithi ndeni buyelanani. And uma ngabe wena kade uyi-side snack nawe take your time and think about it ukuthi usafuna yini ukuba yi-side snack, kunamapha ama-benefits, kukusiza ngani wena ukhula kanjani ngokuba yi-side snack, kuzogcina kukuphi mhlawumbe mawucabanga yabo. So zonke lezo zinto uyibeka uyiplan phansi and then 21 days uzoba mhlawumbe usuqhamuka nenye plan yabo. Mhlawumbe nje namanje uvikeleka kokuningi obungakwazi. Mhlawumbe ngenze ukuthi lokade uyi-side snack sakhe baningi nabanye beba ama-side kuyena. So kusho ukuthi khona into uzoprotecteka and ngempela impendulo izobuya ukuthi uyaqhubeka noma uqhubekini. And leyo mpendulo lezosiza wena, ungayiyeki le ezokwenza izinto eright ezobenefitisa wena kuphela. Uyothina indaba za Faithful to me, he's been wonderful. Oh, how I love him. He's been wonderful. Oh, I love him. He's been faithful to me. He's been wonderful. Oh, I love him. Oh my God, umsakazi Nanda 88.4 FM. Kanti ke oqeda kuphuma njengamanje Andile wakamajola ethi my scars ungithatha uma ekhuluma ngendaba ukuthi
he's been faithful to me, he's been good to me. Ngiyajula njengoba ngihlabelela nje nami le ngoma kuyafika ukuthi ngempela umenzi uyahamba nomuntu, uyama nomuntu wethembekile, nakunoma iziphi izikhathi wethembekile, usanguye enginguye. Namhlanje bengifisa nje sixoxele indaba emfishanyana yokuthi isimo sesikanjeni noma ngabe ubhekene nasiphi isimo. Yes, sibhekene nalesi eSouth Africa, umhlaba wonke, ngisho eSouth Africa kuphela, umhlaba wonke sibhekene nalesi sifo lesi ekuthiwa icorona. Now into esenzeka manje la eSouth Africa ukuthi kube nezivimbeli zokuthi lento ingabhebhetheki. Kusanezinto esayinsiza zokuthi kungadlongi ngalendlela edlonga ngayo nangendlela espreada ngayo le virus. Akukakabi kubi njengakwamanye amazwe esekuthiwa sekuvalwe, kwazi kwavalwa ngisho indawo zokuthi kuthengwe ukudla kuzona. Thina njengamanje sisasenhlanhleni yokuthi okay, kusakhona la ukuthi kusazovulwa indawo ethizeni singaya kothenga, and ukuthi ukubalekile ukuthi sihlale phakathi ngaphakathi ebese siyazinakekela. Now into ke ithi kunomsindo omkhulu, kunezinto eziningi ezikhulumekayo, kunabantu abaningi abakhulumayo, bakhuluma izinto ngendlela nabo ababona ngayo. So akukho ke wrong lokho phela, sisakwi human rights month bakithi umuntu unelungelo lokuthi asho konke akushoyo. But namhlanje bengifisa ukuthi kukhulunywa kunjalo, kodwa lento egcineni kwako konke ibuya ize kuwena. Ithi into ivirus makuthiwa isikhona or isifo masikuthiwa sikhona, uyalalela noma ulalele, egcineni kwako konke into isala nawe. Uma ngabe ukuthi udecide ukuthi yazini angizoyiziba lento ngengiyinake, ngizokhuleka nani, whatever consequences azoqondana nawe, awazoqondana noMapule. Uma ngabe uthi uyayilalela nako konke okunye okuzokwenzeka emva kwaloko noma uzokwenza kuzoqondana nawe, futhi akuzoqondana noMapule. noMapule unokwakhe naye kuzoqondana naye. Now ngifisa ukuthi masakhuluma lo daba singene ekuthenini lento idinga manje mina Mapule ngidecide ukuthi ngenzani ngelife yami, ngifunani ngempilo yami, ngifuna ukuthi kwenzekeni, ngifuna ukuthi ngisizakale kangakanani ngempilo yami. Now zikhona ke izinto ebese sikhohliwe, ngicabanga ukuthi izona lezi sifanele sikhumbuzane zona, ebese uthatha i-decision egcineni kwako konke. Akuzukuba yimina okuthatha i-decision, but wena ngokulalela nokucabanga nokubuyisa ingqondo, ngoba vele sesididekile, sididiswa yiyo yonke into. Wakhohlela umuntu vele kuphume engqondweni ukuthi hayibuko nje lo muntu bekhohlela, mina bekufanele ngenze njani ngalesikhathi ekhohlela yena, or ubekuphi, yabo. Vele sibone nje umuntu eyikhohlelela kude sesiyabaleka. So vele kuphithene, kuyaphithizela, but ngicela ukuthi sibuyise umqondo kancane kulesi sikhathi manje, kulo 5 minutes enginawo. Ngicela nje sibuyise ingqondo kancane ukuze sikwazi ukusizakala. Now ukhona le party ethi Mabika sinomzimba. Yes. Uma ubheka kwabafunda kakhulu iBhayibheli, uGenesis 2 ukhuluma indaba enkulu yokudalwa nezinto, izinto ezidaliwe emhlabeni, wasekudalwa nomuntu, kwasekuba khona izinto umuntu anikezwa zona. Now ngifuna ukukukhumbuza ke kuwena mfundi weBhayibheli kakhulu, kuwena umuntu okholwa kakhulu kuNkulunkulu and uyalifunda iBhayibheli, ngiyacela ukuthi uhlale kulona. Wena ongalifundi but ngifuna ukuthi nawe uyibuke lento, sixoxe nje sijule kuyona njoba ngizoyisho mina. Kunale party ethi lapha kuGenesis 2 kuverse 7, kuthiwa uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi, waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. So umuntu waba kanjalo kumphefumulo ophilayo. Now ngifuna ukucacisa lethu waba kanjalo umphefumulo ophilayo, kusho ukuthi njengoba kuthiwa umphefumulo ophilayo ingoba kunenhlabathi, kunomzimba wena ohleli kuwona. Right? Lo mzimba nje bangihleli kuona mina, kusho ukuthi kahle kahle ufana nendlu, ufana nekamero lami, ufana noma ingane yami engihlala kuyona. Kusho ukuthi khona le part eyangifikele ekseni Mabika ngathi mina hawo, uyazi umuntu mezothenga umuzi azohlala kuona yena umuntu, uye abheke ukuthi lo muzi ubiyelwe yini, abheke umuzi ukuthi unawo ama crack, ubheke ukungcola, ubheke upende, ubheke yonke into before aze ahlale. Ngalesikhathi ethatha isinqumo sokuthi uzohlala kulo muzi, usuke satisfied ukuthi kanje lo muzi, kusho mangabe lo muzi lo unenhlabathi, unotshani nezihlahla, useyazi ukuthi okay mina ngoba ngiyithanda izihlahla mhlawumbe ngizoyinquma, mhlawumbe kuzokwenzakalani, noma zikhona athi uyayithanda kodwa kusho mhlawumbe ngizokwenza kanje ukuze kuhlale leligceke libe clean na yonke into.
noma ngabe usuyangena umuntu emzini ngisho ikamero lakhe o ilounge yakhe nani konke kuyaqikelela ukuthi kusesimweni esifanele manje mengibheka leli verse la Genesis selithi umuntu umphefumulo ophilayo kwathiwa kwaqala kwadalwa inyama mina ngase ngifakwa kule nyama ukuze ngikwazi ukufunction ngiye ngafikele into hayibo yasineyinyawo ukuze sikwazi ukumove sinezandla sinani nezingqondo konke ngendlela ekuchazwa ngayo ngathi mina yazi ukuthi sinayo yonke lento but sesikhohliwe ukuthi yenzani sinamashiya siyawacisha kodwa njobe khona lobuboya emashiyeni kunesizathu sokuthi kube khona sinamakhala kunoboya emakhaleni kunesizathu sokuthi kube khona loboya sineyinwele kodwa sishaye ichiscope sibe yimbungculo kodwa kunesizathu sokuthi kube khona unwele elokhuzeni ekhanda lakho now sesikhohle yonke lento ukuthi konje ngempela izinto lezi the parts of the body afunctiona kanjani and akhonelani yindaba ngisho kanje ingoba la emzimbeni kunezinto nje bakuthiwa mabika ukuze sikwazi ukuthi sibe singangenwa igcikwane we must sanitize abanye sebefake ukuthi banga inhale bafaka imimoya kusho ukuthi lento mayingena emzimbeni wami ingena kukhona la izokwazi ukusefeka khona la ingeke ikwazi ukusefeka khona ngenxa yama parts of the body kukhona ivikeli la kuthiwa amasosha omzimba emzimbeni wami now lamasosha omzimba mina sengikulibele lokho ukuthi nginamasosha omzimba now angizange angigadile angikaze ngenze lutho ukuthi lamasosha ngiwabheka ukuthi anawo amanzi ayaphuza inamanzi lamasosha omzimba angaze ngibheke ukuthi lamasosha omzimba adla ngendlela efanelekile yini ukuze ahlale ephila njalo angifaki yini into wrong emzimbeni ukuze lamasosha omzimba ahlale ephila sengilibele yonke leyo nto now isisibuyisela back ke lento engifuna ukisho ukuthi awukuqale phansi manje ngoba uma uqhubeka uGenesis 2 uya lapha ku9 uNkulunkulu wahlumisa emhlabathini imithi yonke ebukekayo emihle edliwayo nomuthi wokuphila phakathi nensimo kusho ukuthi kahle kahle umuthi wokuphila usenhlabathini usentweni natural awukho entweni ekhandiwe but usentweni natural kodwa ngoba mina ngihlalile ngaphila angizange ngunakekele umzimba wami amasosha lawa kumina kumanje lamasosha lawa khona ke kuthiwa zogada ukuze kungabi khona abantu abacaluzayo alekelela uhulumeni now asebekeliwe indawo yawo la ezohlala khona afakelwe amatende ayazi ukuthi kuyaziwa futhi azodla kanjani ukuze akwazi ukuthi ahlale active aseplaneliwe ukuthi azodlana ayazi nawo fanele adleni ngoba abantu abajimayo abantu efanele bakhaliphe emehlweni nani konke ku prepared for them but now thina as abantu asikwazi ukuthi lento uyithathe uyipersonalize ngisho usuyibuka yenzeka awukwazi ukuyipersonalize ngoba uvele nje yonke into kuwena into kahulumeni nomzimba wakho akona kahulumeni owakho lo mzimba you need to take care of la masosha agade wena uma ngabe ngempela abese kade esenciphile ngoba yancipha phela ayakhathala ngoba awakuthola ukudla kuyikona awayitholi into amanzi anele awatholi ukuthi asetshenziswe ngendlela efanele ngoba wena konke okulethayo kumbi uyahamba uyolanda amanye amabacteria awukwazi ukuyivikela awuphuza amanzi awudli right udla yonke into ngoba ubona abanye beyidla bese ubona ukuthi nawe izowufanele wakho umzimba namhlanje ngifuna ukuthi akucheckisise ngelicheck amasosha komzimba asebenza kanjani ngenhlanhla ke yethu ke sesiphila kulo 2020 21st century kusho njalo 20th century la sekwazi ukucheckwa ukuthi asekangakanani amasosha omzimba asefile yini mangakanani asakwazi ukukusiza mangakanani angakwazi ukukusiza ngiyengizwe kukhulunywe no viral load nani sekuyakwazi ukucheckwa lezo zinto so it's time manje ukuthi uyochecka lezo zinto and then make sure ukuthi le isengareverseka if only you can just go back to izinto ebekufanele ngabe uyidlile kwasekuqaleni kunezinto kunama plants njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu kuthiwa wadala imuthi ophilisayo emhlabathini angithi izona so kusho ukuthi let's go back sibheke emhlabathini ukuthi ikuphi okuphuma khona okudinga okulo 21 days okudinga umzimba wami and then start udle lokho ngendlela efanelekile makufanele kuba amanzi ahambayo thola amanzi ahambayo ukuze ukwazi or uthola amanzi apurified uthola amanzi aclean ukuze ukwazi ukuthi lamasosha angafi ngoba ebulawa ukuthi amanzi awasekho amasosha wangafi ngoba udla ukudla okungafanele amasosha wangafi ngoba agade wena
uma ngabe ukuthi ungabuyisa ingqondo yakho njengamanje sisazobuya after past. Kodwa uma ungabuyisa ingqondo yakho njengamanje uyicabangisisa kahle into engishoyo, I am telling you, asikho isifo esizokwazi ukumelana nawe. Akukho okuzomelana nawe if you can just focus and understand your parts of the body, function yawo, adinga ukuthi enziwe njani ukuze ahlale ephila amasosha, adinga ukugcinwa kahle, udliwe kahle. But ngiyabuya ngizophinde ngicacise lento. Unamandla waphiwa konke, sengashintsha izinto ezishintsheke zenzeke. Mawusanda kuvulela umsakazo wakho sekwamukela sikhona la sizokhuluma, ngizokukhumbuza nje ngikhumbuza ngoGenesis 2 namhlanje uverse waka 7, ngiphinde ngikhumbuze ngo8, ngikhumbuze futhi nangaye u9 la sikhuluma khona ngendaba ukuthi konke kwadalwa. Ake sibuyelene emuva, elami namhlanje lizosho njalo lithi ake sibuyelene emuva kuma basics, ake sibuyeleni ekuthenini sidlani. Ngingakhuluma la ngaphambilini ngamasosha omzimba agade wena ukuze yonke into isebenze kahle. Ngiyazi ukuthi izifo zonke uma ngabe seyibalwa sekukhulunywa kuyekuthiwa amasosha omzimba angaze sehlile, angaze sekubani, angaze sekunjani. So yonke leyo nto ngicela ukuthi uyinake bese uyabuza nalamagama amasosha omzimba kahle fanele ngenze njani ukuze lamasosha omzimba ahlale right. Buza kulabo abaziyo, uma ungazi ya research manje ziningi izinto ezikhona, zikhona ngisho incwadi ezikhuluma ngemithi, ngama-plants, ezikhuluma ngempilo, ezikhuluma ngakho konke i-anatomy, kusho njalo ukwazi ukunderstand umzimba wakho. Ngoba mina ngisamile ekuthenini understand umzimba wakho, yazi ukuthi each and every part of your body yenzani, imele ukwenzani, ukuzeke lento ihlele service. Buka ngoba unemoto, wena onemoto, nongenayo imoto ngenza example ngomuzi, nongenayo umuzi ngenza example ngekamero, nongenayo ikamera ngenza example ngengubo oyigqokayo, ngoba nayo ngokunjalo noma before uyifake emzimbeni but usuke usuyibhekile ukuthi iyakulingana usize, imali nani uzoyigcina kanjani le ngubo, ngoba ubhekinani my God, ubhekinani oyithenge ngalo, uzoyigcina kanjani ihlale ingashi 1 2 ingagugi fast, yabo wenza kanjani konke osuku kwenza uqonde nawe uyaplanela. Kodwa manje iyodwa into esihlele singayiplaneli lento yamasosha omzimba nama parts of the body ethu, ngoba uma ngabe kunqamuka noma ngabe yini umlenze, noma ngabe kukwenzakalani, noma kulimala ini noma isandla, khona okulimalayo kodwa khona ongabe kusabambisana, akube kusenzeka ngendlela efanelekile. So I'm taking you back lapha ekutheni ngicela sibuyisele ingqondo zethu, sicabangisise kahle lento ukuze sikwazi ukuthi siphile ngendlela efanele siphile ngayo. One, ngiye ngasho ngicela uphinde ngigcizelele lento, ngicela ukuthi check again ama parts of your body. Yenzani liver emzimbeni wakho, zenzani izinso emzimbeni wakho, i-large intestine yenzani emzimbeni wakho, upopopo large intestine, lamathumbu amancane enzani, le part le engemuva umgogodla wenzani, yini konje ngayisho konje amehlo enzani. So we understand ukuthi zonke lento mangaqala phansi nje yabo lo 21 days uyikhiphe busy nje lokufunda ngakunye ukugcwalisa ekhanda, bese futhi uzothola ke ukuthi noma usukutholile ukuthi okay kwenzani lokho, ebese ke ubone ukuthi okay kusho ukuthi njengoba kunale mithambo, khona imithambo phela emzimbeni, khona amathambo, khona imithambo, khona amathambo, kukhona inyama, yonke lento khona ama-pores kwiskin, kwisikhumba, kukhona uboya esikhumbeni, konke lokho kwenzani. Then mase uqala usukuthola kwenzani, uzobe usubona ke futhi nendlela ukuthi njoba kunjena ukwenza kanjani ukuze kuhlale njalo kusebenza kungalimali. Uzokuchecka futhi naloko eincwadini ezibhaliwe, uzogooglisha mabuya uyagooglisha, uzobuza kodokotela mangabe wena umuntu kadokotela, ngazi njengoba kuthiwa hlala emakhaya, ngomongena udokotela ekhaya, kusho ukuthi uzosebenzisa internet nje kuphela ukuze ukwazi ukuyiqonda leyo nto. Ebese ubheke egcineni ukudla la ekhaya every Monday kusukela ekuseni kuze kuyeshona ilanga kukhulunywa about health. Yonke into kuthiwa you are what you eat. Bonke basho ngendlela ezahlukahlene, bakhona elaford Mthetho behlezi bezokhuluma la ekhaya, bakhona oMabliza, bakhona obani bahlezi bekhuluma, khona uDr Zungu. Yonke into yena usuke ekhuluma ke ngoba uyi-gynecologists ngama part lawa abantu besifazane nabesilisa, ukuthi usebenza kanjani ama organs, ovaries, yonke lento le ethintana ne private part yomuntu, kusebenza kanjani, kusebenziswa kanjani, isibeletho nako konke. So zonke lezo zinto ayingakhulunywa bese uyinaka wena ngoba naku une problem.
yayizwa leyo nto ngoba yonke into manje sengiyayibuka namanje lento sekuqala manje ke kuthiwa ke hayi ke yabo sengathi manje kunedumela elithizeni nje ngoba nakho sekukhona isifo yindaba thina sovuka nini ekutheni izinto size zibe lifestyle singayenzi ngoba nakho sengigula bese kube ikhathi manje ngiyobheka ke ukuthi fanele ngidleni even umuntu esegula umtshela kunali ikhambe ezokulapha one qala ngokuthi understand nje ukuthi yini le elimalile yini le failile emzimbeni wakho now two nayi indlela yokuthi nako ukudle kufanele ukuthi athi umuntu we yababa lento ya uzumbone eshintsha ubuso kodwa into izosiza yena umtshela umuntu ukuthi elalela iphaphu kuthiwa iphaphu lakho asho naye athi kuthiwa iphaphu lami angase lidlekile kanjani yet ukhuluma ukhomba ngesandla saka right ukuthi iphaphu lakhe angazili kanjani noma saka left angazi kodwa ngesandla esinye ubambe ngasi glass my goodness yento espoon ye whiskey ngabe vodka ngabe yini espoon azoyishosheloza kodwa uyazi ukuthi ena kubhaliwe ngaphandle kwathiwa alcohol is dangerous Nkosiyami kwaphinda futhi omunye ukhuluma nje uthi hey ngazi diagnose uthi ngine TB nini kanjani usho njalo uphafuza ugwayi and lokho ayuphafuza la phambi kwakho akasakucabangeli nawe ukuthi kahle uzolimala kwawena njengoba ephafuza phambi kwakho so ukungacabangelani sekukuningi ake siyekeni lento bafethu yokuthi singacabangelani ake siyekeni lento ukuthi umuntu mekukhuza entweni buthi awukahle wena ungabe umzalwane la kimi ungazoba uJesu la kimi akubona ubuzalwane ubuntu ngoba uunderstand ukuthi lento yenza uyazilimaza more and leyo muntu esuke ekukhuza futhi uyakuthanda ake ulalele ke this time now sekufike ke inkanankana ke yento ke esize yakuhlalisa phansi ngempela ke ngiyazi vele ababuthandayo utshwala kuzoba into ukuthi ene hayi sisazobuyela kodwa kuyicabange kahle lento fethu ukuthi usunjani manje uyibuke nawe ebusweni ukuthi ayikho yini umthelela akukho yini okushintshile ebusweni bakho obudalwe ukuthi ngoba uyaphuza awukuba uyibheke nje ingaphakathi lakho ubheke ukuthi akukho yini okushintshile okudalwe ukuthi uyabhema angilwi nezinto enizenzayo but ngifuna ukuthi ingqondo yakho uyibuyise kahle uzibhekisise wena uzibheke ukuthi usazithanda yini njengoba unjalo manje uma uyibuka nje isithombe noma ngabe uyibuka kwisibuko noma ngabe uyibuka usazithanda yini kukhulunywa nendaba yokuthi athi umuntu ngangiyislender kushintshe njengoba usungaka manje njengoba nami ngikhuluma indaba ukuthi ngangiyislender ngangeve nginganqeni ngangeve ngidlala inetball but manje angisayidlali yini leshintshile and njengoba kwakushintsha ke isystem yami kulimaleni ke ile sekufanele ngiyibheke ke manje ukuthi njengoba sekuka nje ngaye ku gym okay ngaye ukuthi ngaye ukudla kanje kwase kuba kanje yayizona so iqale lapho ke bese silungisa leyo nto ke si-reverse ebese siyagcina impilo ngento yokuthi siyazikhuthaza kwathina ekutheni asenze lento efanelekile asenze into elindelekile emzimbeni yethu ikakhulu ngikubekisele ngamasosha omzimba my god uma efeyile iwona lwayo ngicela wona akekho ngazi yazi ake ngisho okhohlelayo uyazi ukuthi khona into esirong ke manje ngoba kusho ukuthi amasosha omzimba wangenwa isifo nje amasosha omzimba kusho ukuthi khona la onakele khona awuzange wanakekela awuzange wabhekelela ukuthi ayawathola amanzi ayakuthola ukudla kwawo Nkosi yami ake silungiseni indaba isikhathi sisasekhona ake sibuyiseni indaba yokudalwa komuntu ake sibuyiseni wena qala before uze ugule bekunjani before wenzani before then ke uzokwazi ukusizakala manje nasekuqale namanje ke njengoba sesinama sanitizer sinani before size understand igama elithi sanitizer noma lize kube khona izinto ezakhiwayo kuthiwa isanitizer ngaphambilini ogogo nokhokho babehlanza kanjani indaba yamagciwane uyakhumbula ukuthi kwakwenziwa kwafike mangabe ukuthi kune toilet lomgodi noma nani kwakwenziwa oshibhosh kukhona oshibhosh kukhona kwazi kwafika ke sekukhona ama lentuza ama supermarkets kwangena ko Dettol kwangena yabo leyo nto ama disinfectants wonke ngingabali ngenkampani but wonke ama disinfectants abakhona bebeqhubeka futhi ogogo besifaka kulento enhlanzeko and okukhulu kunako konke ubaba umbhele bekakhulume ngendaba yokuthi la uma ngathi abantu abadala uma ngabe ezohamba eshaya intshe lentaba bekuthi fanele uyazi uyodlula emanzini abese yageza so yonke leyo nto bafethu iyona le bekufanele siyenze kulesikhathi samanje 21 days we lockdown ukuthi wena buyisana nawe qala they understand ukuthi ubani they understand the power that you have okwesibili understand the God in you
the Spirit of God, the Holy Spirit, understand kufunctiona kanjani. Ebese kwesithathu hlala ukukholwe lokho ukuthi ayikho into ezonqotshwa umunye umuntu kodwa wena efanele uyinqobe lento. Okwesi-5 bese ubuyisana mase uright wena usubuyisile wena bese ubuyisana nomndeni wakho. Akukuhle ukuhlala ngokungezwani ekhaya niphilisana ndawonye. Inkosi yami kudala ezinye izifo kwayiloko kukodwa because abantu kuba wangithi ufika udinwe unyanye then ienga idala anxiety idala depression nani ngoba wena umuntu ohlala ethi awufunwa wena abantu bakena bakufuna so usuzogcina ungasalala ucabanga zonke lezi zinto zonke izirong unedu ukhohlela unedu uvuvukala unyawo kanti unyawo luvulesa ukuthi mina nje ezami mangilengise kanje ziyavuvukala uzothi sebengeqisile sengiqile uqalwe irash kanti mhlawumbe utholwe uncinzwe into ethizeni usuqala irash uthi sebeyangithakatha so yonke le nto idala kwakona izifo kwakuwena nawe futhi ngeke usakwazi ukuthi ulaphe lesifo ekufanele ngabe yasilapha ngoba uzocabanga ukuthi umbhulele uzuyokwenza ngendlela errong uthathe enye medication yenye into uyisebenzisele kwenye indawo so ngithi ake sibe open minded let's think about these things asijuleni ebese siyalungisa egcineni kwakho konke lokho engifisa ukutshela kona mzalwane namhlanje ikona ngifuna ukutshela kona wemuntu omnyama namhlanje wena you are the chosen one. When you are wonderfully and fearfully made. When unikiwe amandla okushintsha isimo namanje lesi simo secorona usengashintsha ngokuthi uqikelele inhlanzeko. First of all understand nje ukuthi uma ngabe uhlanzekile then it means umthanda kakhulu lo wadala wena. Ngoba ugcine lento ayidalile uNkulunkulu wami angazi ngizoyizwa ngisho kanjani lento izwakala ngoba uma umthanda umuntu uyayigcina yabo kufanele ukuthi uma uthanda umzali wakho uyayigcina indlu yakhe ihlezi clean so namanje lo wasidala thina fanele sigcine igceke lakhe li clean umhlaba udala uclean on top of that wadala wena now gcina ke phela wena uclean ukuze athokoze ngawe ngoba uma ngabe ungahlala wena njalo usober uclean uzokwazi ukuthi uveze yena emkhulu ngoba uyabona bese kuthiwa uNkulunkulu uyadala hey bayazala abanyoma bese kushiwo kanjalo kusuke sekushiwo ngoba kubukeka wena uyoza ngithi mabika nenisho lento emantombazaneni ukuthi bayazala abanyoma ngoba nibona ifresh clean isinyathela ngabantwana injani so nawe ke awulwele lokho ukuthi abantu bakubone bathi kuyazalwa kweminye imizi bayazala abanyoma ngoba uma ngabe uhamba kahle wenza kahle vele uzonconywa kuzonconywa kakhulu lo wadala wena ngoba buka namanje kunqonywa uma wakho wena umuntu wesifazana nathi siyesisho kubantu besilisa ukuthi hayi lo wakhi wakahle ke kwakusana isikhathi ama features akhe nani so sisuka sipraise lo wadala yena ngoba lo wadala yena lo wazala yena you understand le nto engisho so it's very important ukuthi hamba kahle ukuze ulandelwe ilento yokuthi wadala ngoba once wadunyiswa uNkulunkulu umenze izinto zonke ngawe then when you live longer yazi uphila impilo emnandi uba ne-extension nje yempilo ngoba njalo okusebenzelayo nokwenzayo wena wenzela ukuthi bakadunyiswe ongabonwayo abonwe ngawe ngoba yena akabonwa so ayikho indlela ezobonwa ngayo ngaphandle kwakho kodwa akazukubonwa ngawe uma ngabe wenza kambi kodwa uma wenza kahle naye uzohleze kunakekelile eyibheka ukuthi awu Nkosi yami nayi i70 yami nanga umntwana wami enza kahle then abese ekwenzele okuhle ibheke ekhaya lento ngisho ekhaya mawenza kahle bakithi imali yayiqhantshela ngisho ngayicela athi ngeke mntanami you deserve le mali uyangandestand so ibukeke nakuNkulunkulu kumdali wezulu nomhlaba ukuthi nakhona mawenza kahle izinto oyideservayo uzozithola ngoba uyakubona ubona ukuhamba kwakho ubona inhliziyo yakho ubona yonke ungenzi ngoba uthi wenzela abantu but do it deep down position ungaphakathi kuwena uhlole inhliziyo yakho wazi inhliziyo yakho wazi konke ongaphakathi kwakho so it's up to you. It's up to you kulo 21 days ukuthi udecide. It's up to you mina sengikunikeze izinto engithi ake sizibheke sizibuyekeze ebese siphuma sistronger ngo 21 days. Khumbula ukuthi lo 21 days vele abazalwane nabantu abathi bayakholwa bayawuqala unyaka ngo21 days we fast abanye baya understandable kusokwenzakala namanje ke besingangena kulo 21 days siyeke lento yokuphithizela ukuthi kufanele siyothenga ukudla nani ake siyeke ke manje ukubheka ezinye izinto ake sibheke uNkulunkulu ukuthi uthini kuthina ake hlale phansi let's revise, let's do introspection, let's reflect. Angazi ukuthi mabanye amagama engingawasho ekufanele ukuthi uwenze musu complain manje akusazi ukukusiza ngalutho vele mandate isikhishiwe yabona inombolo isikhishiwe yokuhlala phansi kwakhishwa 21 days so ukucomplaina kwakho nokwenza kwakho kunye ngekusakusiza ngalutho ngokusiza manje ukuthi zisha kuwe manje sebenza wena khishiwe inombolo
uyabisi nawe ngisho njalo ke kulosuku namhlanje noma ngabe yini ke yenzakala uyagula noma wagula do introspection and make sure ukuthi uyabuyisa amasosha omzimba ngoba asengabuya amanye asengabuya futhi revive ngenxa ukuthi uzokwazi ukuthi wena usebenzisa ini ukuze kulunge ngicela ukuma lapho